Ngolunye usuku olushisayo, uZara wabona isihlahla sama-apula. Naphezu kokuba nentamo ende, akawafinyelelanga ama-apula. Wathi uyazama ulula intamo, akawafinyelelanga ama-apula. uZara wayedangele, wahlala ngaphansi kwalesi sihlahla. Kusenjalo, kwaqhamuka uMazu, iwundlu lebhubezi ngemva kwesihlahla. uMazu wayazi ukuthi akuyinjalo ngokuthi umude kangakanani, kodwa kufanele uthole indlela ezihlakaniphile zokufinyelela umgomo wakho. Wabona inqwaba yamatshe eseduze nalapho, wayikhomba. uZara wabona ukuthi kufanele enze njani. Wabeka itshe phezu kwelinye ngokucophelela, wazakhela isitebhisi sokukhwela. Wakhwela kulesi sitebhisi samatshe, walula intamo, wawafinyelela ama-apula ekugcineni. Njengoba wayeliluma leli apula eliconsisa amathe, uZara wacabanga ngesifundo asifundayo. Akuyinjalo ngokuthi umude kangakanani, kodwa kufanele uthole indlela ezihlakaniphile zokufinyelela umgomo wakho. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com